Sabingelela namhlanje. Uyabingelela ke namhlanje uDr Spikile. Wonke umuntu namhlanje ngiyasho futhi ukuthi wonke umuntu la ikhona khona ukuphi nakuphi la ukhona khona siyabingelela. Uyabingelela namhlanje uDr Spikile. Uhamba bangamthanda bezizwe ishingishane mawuvula kuvala emzini yamadolo. Sanibona nonke. Use-South Africa kuphi nakuphi la ukhona khona naphesha kwelwandle izwe lonke umhlaba wonke jikelele ngeke nihlukanise nonke ngokweindawo la nikhona khona. Kodwa namhlanje ngiyabingelela uDr Spikile. Ngiyabingelela bonke abantu abakhona nabasibukelayo njengamanje kule video siyabingelela. Kuyo ke i-channel kaDr Spikile. Sithi ke bonke abantu nje abathanda izinto ezinhle. Nabafisa ukuphila nabafisa ukusizakala bangayilandela le channel kaDr Spikile. Nabafisa ukulungelwa nje izinto zabo ukuphumelela nabafisa ukuphuma ezinkingeni abakuzo. Cha bangalandela i-channel kaDr Spikile. Wonke umuntu siyambingelela namhlanje. Ngibingelela nina nje ngila kwaMhlaba uyalingana ke lapho engazalelwa khona la indabuka khona kwaMhlaba uyalingana. Ngisekhaya khona la ngisebenzela khona kwaMhlaba uyalingana njengoba senza le video. Namhlanje nje aziningi kakhulu indaba njengoba ke abantu bazo ukuthi njengoba unyaka kanjena isikhathi esiningi uDr Spikile mangabe kunama holiday ngoba December insuku zoChristmas kube nespecial ke la ekhaya isisibe khona mangabe kunjalo. Ngenxa ukuthi ke phela sekuChristmas nabantu nabo kufuna sibabhekelele ukuthi ama-holiday basema-holiday. Uyabona ke ziningi izinto ezenzakalayo mangabe kuba ngama-holiday kuvuka inkinga eziningi kakhulu kubantu. Abantu abaningi suke behlangene basemakhaya. Abantu nezitha zabo ezingahlala emakhaya suke zibuyile mangabe kungama-holiday suke kuhlangenwe futhi nemicimbi eminingi isuke yenziwa ngama-holiday. Kunjalo nje nemicimbi eminingi isuke ikhona ngama-holiday. Abanye bayashada ngama-holiday, abanye benza imicimbi, abanye nje bedlela inyama, abanye benza ama-party ngama-holiday ngenxa ukuthi isuke behlangene ihlobo zabo zonke abantu isuke bephelele bendawonye. Hayi ke namhlanje nje abantu ngibaphathele izinto ezinhle kakhulu. Bayazi abantu ukuthi cha la ekhaya kaDr Spikile into enziwa la kakhulu sisebenza umsebenzi wokuphakamisa. Wona umsebenzi besaphiwa wona kakhulu ukuthi siphakamise abantu. Sikhipha abantu ezinkingeni nokuxazulula ke saphiwa lawo mandla ukuthi sixazulule nje abantu mangabe baseyinkingeni sikwazi ukubaxazulela inkinga esuke babhekana nazo. Ezehlukahlukene zingaba mbalwa lezi esingathi kuwe asifinyeleli kuzo kodwa sikhona zona esingafinyeleli kuzo. Angeke sithi sifinyelela kuzo zonke inkinga zabantu kodwa iningi lazo ezijwayelekile nje ukuthi abantu ziyabehlela izona esifinyelela kuzo. Namuhla ke aziningi kakhulu indaba njengoba ngisho ngithi sikulesikhathi sama-holiday. Ayike namhla abantu ke bangibuzile bangifonelile abantu bathi hayi cha kanje sifuna ukuzwa ukuthi ngoba kungama-holiday yini osiphatheleyo. Masivela kule channel ke kakhulukazi ngoba le channel yabantu ila abantu abasizakala khona kuyo, ila abantu futhi sibacobelela khona ulwazi ey'ntweni esuke bengazazi abantu. Ingakho abantu sihlezi njalo sivela kule channel futhi sivela kakhulu mangabe sekukhona abasithintile encingweni. Bawusho baluveza uvo lwabo ukuthi bathini bese silandela bona bese senze njalo. Namhla ke ngizokhuluma ke ngani nenkunzi kayihlehli namhlanje. Sinenduku ke esiphethe la ekhaya. Yeke itholakale ke nawe pharmacy kaDr Spikile kodwa nje kakhulukazi sinenduku esesisungula ekhaya kuthiwa inkunzi kayihlehli. Uma ngabe ke ake ngithi mhlambe wenza umcimbi. Kuyaziwa ukuthi mawenza umcimbi awumane nje wenza umcimbi isinoma kanjani ungazange waze wahlelela ukuthi uzokwenza umcimbi.
kube khona phela na ukudinga ukuthi ukulungise la ekhaya lakho ukuze phela umcimbi wakho uhambe ngendlela ehlelekile ungatholakali esikhundleni sokuthi kujatshulwe sokugijinyiswa abantu ezibhedlela sekuneyingozi eseyivela ekhaya emcimbini wakho kokugcina abantu bathi uthwele ngenxa yokuthi sekukhona izinto eseyivelile umcimbi wakho nje futhi kungeza abantu aba-wrong abazothola ithuba ngoba isikhathi esiningi abantu bavelelwa yinkinga ngenxa yokuthi isuke benza imicimbi bayazi-ke nabathakathi nabantu abakuhluphayo abayizitha zakho ukuthi wena uzobe ubhizi laphana ufake i-ring noma wenzani ungaboni ukuthi kwenzakalani la egcekeni ngaleso sikhathi bayangena abantu bakugqibela izinto zabo phansi bakufakela ichitho kwenzeka lokho nalokho emva kwalokho uthi hey bakhona abantu abaningi abaye bathi ngathi ngenza umsebenzi othile noma ngenza umsebenzi kagogo noma ngenza umsebenzi kababa bayazi abantu ukuthi thina njengabantu abamnyama siyasebenzisa kakhulu amasiko siyakholela esikweni emva kwalokho ethi emveni kwalo msebenzi engawenza ekhaya emva kwalokho izinto zami zabe seziyaphambana kakhulu akusalungi lutho ngathi ngenza lo msebenzi angifaka isichitho uthola ukuthi vele nabantu esuke baphakanyisiwe nabo ingcebo yabo iphakeme izinga liphezulu athi umuntu hayi nami ngenza umcimbi ngithi ngiyajabulisa emva kwalokho ubusubona izinto zakho ziyashintsha kufuneka ube nani-ke lapho kufuneka ukuthi ube nenkonzo kayihlehli induku lena kakhulu oyisebenzise kakhulu eyiqondana nezitha iqondana nezinto ezimbi iqondana nemoya emibi uyakwazi-ke induku lena ukuyisebenzisa umcimbi ungakawenzi ungakafiki iyona ekwazi ukuhlelela yonke into yakho umcimbi wakho uyowenza kahle kube kuhle nje ungaveli ngisho lutho bakungathiwa ikhona into engavela uthatha inkunzi kayihleli cha ungabuya uzobuza uDr Spikile ukuthi kwenzeke kanjani kwavela into ethile ngoba manje ngithatha inkunzi kayihleli kaDr Spikile injalo-ke indaba ngithi abantu-ke abaqaphele ukuthi kumele ukuthi babe nenkunzi kayihleli ezokwazi ukuthi icontrole sonke isimo ngabe ufuna ukwenza umcimbi wakho nanoma ufikile nje ekhaya uma kuthiwa uhlali khona ekhaya uyazi nawe ukuthi kunabantu mhlawumbe owahamba abanye bekusongelile mhlawumbe kunabantu abanye abahlezi bekugadile ukuthi ubuya nani okuhle noma ubuya wenzeni ekhaya lakho ngoba phela abantu ababi abazwani nezinto ezinhle ukuthi ukhona nje ekhaya mhlawumbe uyazakhela wenza izinto zakhe ezinhle vele bafisa ukuphazamisa uyakhona ukuthi inkunzi kayihlehli noma ngabe uyabona ukuthi izinto zakho bezi-right kodwa manje seyishintshile usebenzisa inkunzi kayihlehli lapho yona ezokwazi ukungena iphume ngale ixoshe konke lokho kubi ebese kungenile empilweni yakho nasekhaya lakho iyokwazi ukuthi kukhiphe uma uzowenza umcimbi uqale before wenza umcimbi noma wenza okuthile noma ube khona ekhaya usebenzisa inkunzi kayihlehli lapha ayisekho into embi ezophinde ingene lapho yona-ke inkunzi kayihlehli econtrola sonke isimo icontrola izitha icontrola imoya emibi ukuthi ingangena ekhaya lapho yenze konke yilokho nje akuningi kakhulu-ke namhlanje angizele ney'ndaba ey'ningi nje bayazi-ke abantu ukuthi ziningi izinto ey'khona la kwaDr Spikile esizenze la ekhaya angeke ngizibale zonke namhlanje nje abantu baphathele indaba yenkunzi kayihlehli ukuthi abantu abasukume bathabathe inkunzi kayihlehli balungiselele bangavela abantu benze nje izinto emva kwalokho uphinde uyisole ukuthi awu nkosi yami ngaba ngikwenzanga lokho ngithengeze into enhle emva kwalokho ukulandela izinto ezimbi izinto zami ayisahlangani ngoba impumelelo yomuntu ngaso sonke isikhathi bakhona abahlezi bayilandela bayilwisa so-ke thina-ke la ekhaya kaDr Spikile umsebenzi wethu kokhona lokho ukuthi sihlezi silwela ukuthi iy'mpumelelo zabantu sikwazi ukuthi iqhubekele phambili izinto zabo abantu zingaphazamiseki noma ngabe yini into osokuyenza yilokho nje akuningi kakhulu ihlobo zami bayazi abantu ukuthi mabafuna ukuxhumana noDr Spikile uDr Spikile ungowala kamhlaba uyalingana la khona namanje nje khona uma ufuna ukuza khona noma ngabe usuka kuphi uthatha nje imoto eziya kwamhlaba uyalingana mawuhamba ngamateksi makabe nayo into yokuhamba kamhlaba uyalingana eBhambanani bese wehla esitobhini uthwisa emathayini ikho lapho noma ngisho ungafika khona ukuthi kuphi kaDr Spikile ingane encane yokuthatha ikufake uthi kaDr Spikile ngala uma ungenayo into yokuhamba kodwa-ke
siyakuhlangabeza thina la ekhaya asilindi ukuthi uzogibela iy'moto zalapha erenka lapha usuka nje yala ekhaya kaDr Sibikile ihambe kulande lapho ikulethe la ekhaya mawuza ngemoto yakho njalo siyakunikeza ama-direction injalo nje indaba kaDr Sibikile. Bese ke impela siyabanxusa abantu ukuthi bangakhohlwa ukusubscribe kule channel ngoba ziningi kakhulu izinto ezikhona kwaDr Sibikile ezisazovezwa la kule channel kaDr Sibikile. Abanye abantu mhlambe sebavezela izinto abanye abangazazi kuningi laba usizakala khona baningi nje namanje abancomayo kakhulu ukuthi sebasizakale kule channel ngoba kuningi ekade bangakuboni njengamanje sebayakubona kumanje since belandela uDr Sibikile. Ilokho nje kuningi kakhulu. Inamba zikaDr Sibikile bangafisa ukuxhumana naye ithi ke 071 106 9603 phinde futhi ngibize 071 106 9603. Ilokho nje ingane zakwethu awuningi kakhulu. Ngiyabonga. Bye bye. Ngicela ningibambe evidweni elandelayo. Ngiyabonga.